singakanani nobekeze ngoba isithazami singakanani nobekeze ugogo Mseleko lo okhulumayo namhlanje onizela nembiza zamadoda ezisebenza ngohlobo lwesimanga. Igama layo lembiza le ibizwa ngokuthi uVusumuzi ngoba ingempela yenza izibanga kulabantu laba abanenkingo kunabanye abantu othola ukuthi imizwa yabo ihamba kancane kwesisikhathi ayisebenzi kahle lathi umuntu noma ethi ukhona uthola ukuthi izophela nje endleleni. La sitshela ukuthi la uma kuthiwa uthole leli bhodlela leli walisebenzisa uphuze nje ikota yeglass ekuseni uphuze ikota yeglass ntambama. Ngiyakutshela inkosi phela ingane zithi isahlele usufisa kodwa Nkosi izolala nini lezi ingane. uVusumuzi eseshe egazini esethi nje sengila uzuthi kodwa Nkosi bengenzela bese ngiphuzela nembuzi kalokho wathi bengazi ukuthi ishesha kanje. Ayikho into ebaluleke njengokuthi uma umuntu kufanele uyisevise ngempela ngoba umfazi uyabaleka phela uma ungayisevisi. Uyabona nje ngendlela ebaluleke ngayo lembiza le ngiyiphethe namhlanje ibaluleke ngohlobo lwesimanga ngoba uma uyiphuzile uzwa enye into ongayazi uphenduka umfana omncane uzuthi hawu kodwa Nkosi yakwenze njani namhlanje noma mazabuza athi hawu baba kwenze njani namhlanje waphenduka ingane encane nje kwenze njani kodwa baba uyazi lento yenzela namhlanje kade ngayigcina kwenze njani athi baba haya khona utho mama kusho ukuthi nje ngisuke ngathi ke ngibone lezi zinto zogogo Mseleko hawu ngathola nansi imbiza uVusumuzi yiyo lembiza engisizile ayajabula umama athi hayi baba ubohlala uya kogogo laba uyithathe lembiza right impela uyazihambe sengizi ukuthi sengiyahluleka baba kubekezela. Ngicabanga ukuthi hawu kodwa baba ngeke kodwa usazamana utho nje nawe usuloku uhleli nje uthi cha ubhalanse ngamaphilisi noma baba usubona amaphilisi awasebenzi futhi kunento engayithandi kuona ngoba lezi zinto zabelungu lezi niyazisebenzisa kodwa ekugcineni zigcina zakho ubuthi kuthina ngaphakathi ngoba awuyazi lento kuyakhiwe ngani kanti into eright lezi ipapaka ezakhiwe ngeimpande zasehlathini iyona into ebalekile le engenamuthi engekhonto la ifika isale kwenegcineni yakhe into ethize noma ikulimaze la ikulimaza khona ayilimazi indawo impande ibaluleke ngohlobo lesimanga kumuntu ngoba kusuke kuyisihlahla leso esuke sisikhiwe saphekwa sakhiwa. Ngiyakwazi ukuthi uma ufuna leli bhodlela leli ngikuthumelele kodwa ngikuthumeleli lona ungathi uma usubheka ukuthi ngizokuthumelela ibhodlela leli bhodlela kanje akuthunyelelwa ngoba la uketshezi lapha sithumela khona kaphephu abalifuni uketshezi ngoba bathini kuyenzeka ipitches ezinye impahla bese le destroy ezinye impahla ingakho bethi sifuna into eyomile kuphela. Ugogo Mseleko ke uma usuthe uyayifuna lembiza ukunika umuthi osuqotshile ngesimanga sokuthi awungeni umuthi owamanzi laposwa khona bathi kuyona ngoba kuyenzeka kwesisikhathi uthi uvalile kanti mhlawumbe bese ipitches ezinye impahla kuzoqhuma kulimaze ezinye impahla zabanye abantu. Ingakho ugogo Mseleko bese yawuthatha umuthi awenziwe yiphasana bese unika wena qede bese yakutshela ukuthi ziphekele lo 30 minutes bese uyifakela wena esigubhini bese lapho usuzokwazi kuloku yaphuza-ke hayi uVusumuzi kuzodlala indima kuwena uzodlala indima khala umama athi uyazi baba abantwana bese ngicabanga ukuthi ngiyahamba kodwa hayi ngiyabona kanti uma usushintshe kanje hayi angisayindawo baba sengihleli phansi ngoba uVusumuzi usuke semuzwa ukhuluma ususebenza ngempela uVusumuzi nawe usuphenduka umfana omncane ungashangashi njengomfana omncane usubona nami ngivuka bayibhungubo uzizwe nawe ususemdlandleni ngempela ukuthi uyazi bamnandi ukuba nomama kanti ngalesikhathi umdlandla usuwehlile nawe uphelelwa umdlandla ukuba nomama ngoba ubone ngathi uyakukhathaza ngalesikhathi eloke sondela kuwena umama uthi nje ayinomama ngathi asabona ukuthi kunenkinga kanti umama usuke engaboni phela ngoba akazi ukwazi ukubona into engaphakathi emzweni yakho. Yingakho kubalulekile ukuthi nithole nami uVusumuzi ayashaya uVusumuzi uyashaya igama lawo ke leli uVusumuzi ngeke uzumthola uVusumuzi komunye umuntu. Uyabona nawe uyayibona nje lembiza ukuthi ungayithola kubani ongaba njenganami ngoba isithombe sami lesi noma yiphi imbiza ufuna uVusumuzi uyofuna uVusumuzi unesithombe sami. Uma ke wena sengithumelela ke phela ngiyokuthumelela sekuyiphasela lapho noma ngabe isithombe sami sobe silapho kodwa uyobuyazi ukuthi uode kugogo Mseleko akunikele lembiza ayifaka la. Hayi ngiyakutshela ke lapho
ngiyakutshela nawe uyoxoxela umngane wakho uthi umngane wami usanda ukuhamba nibhayiza nithi nithenga amaphilisi into engayazi ukuthi yakhiwe ngani ngono kabi siphuze into esazi kahle ukuthi imvelo impande zasehlathini siphuze zona into engeke ukwazi ayikho la izobona khona akukho la izokwenza into ezithize khona kugcine kabe ngokuthi uphuza lamaphilisi akusenzeki lutho wena ngobani sekunalensila yamaphilisi ugogo Mseleku uyabonga kakhulu uyacela ukuthi nilalele njengamanje njengoba ngikhuluma nje ngisesegoli bothi ya grand la ngikhona ngisekhona ke nje Soweto ongidingayo usengangithola ngizohamba mhla ka7 ntambama lapho ke ngizobe ngingasekho ke ngomsombuluko nje ngiyobe sengiseThekwini la ngiyobe sengiyobheka khona abanye abangilinde khona oyiphuthesile manje kushuthi usobona ukuthi usoza umthole nini ugogo Mseleku lezi insuku nje zonke njengoba ngisela sengisholo ukuthi onethuba kufanele akwazi ukumbona ugogo Mseleku uma kukhona kudinga ngoba ugogo Mseleku uphinde eThekwini mhla ka7